Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uzale ushaqekile umphakathi waseMpumalanga emva kwevideo esisabalele enkundleni zokuxhumana etshengisa ubaba egwaza ebulala umfanyana wakhe neminyaka emine maqede wamlengisa phezulu. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Mangoqala sijona leli khasi wamwelekile igama lami ngosibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngokwesitolo kubeka ukuthi ngesonto ntambama ubaba oneminyaka engu-32 wase eBuffalo Spread eMpumalanga wagwaza wabulala umfana wakhe emva kokuba ezame ukumdlisa upoison maqede wamlengisa phezulu. Ngokwembiko yosondelana nomndeni uthi abazali laba bomfana bebe nezinkinga, kanti ke umama ubeseqhela la kunobaba khona, ubaba ubedinga umama ebuyile. Emva kwalokho bese hamba eya kugogo wengane ozala umama eyocela ingane wayithatha wahamba nayo la hlala khona. Ubese sendela umama wengane umlayezo ukuthi uzobulala umfanyana lo. Kuthe kusenjalo wabe ngampela esemsendela ivideo etshengisa umfanyana oneminyaka emine wakhe esemgwazile. Evidweni ke uzwakala ethetha esho khona ukuthi umama akamphathi kahle ngezinto ke noma ngendlela aziphatha ngayo. Emva kwalokho kuthe bazamile ukuphuza upoison kodwa abakhonanga ukuthi ke ubabulala. Kanti ke umama ubesetshela umakhelwane oseduze ukuthi ke cela aphuthume endlini kanye nobabezala wakhe. Nangampela bafikile ke endlini bangena ngo-back door nala bafice khona umfana elengiswe egarage egwaziwe evele eseshonile. Okhulumela amaphoyisa aseMpumalanga uBrigadier Selvie Mohlala uthe ngampela isigameko esinjengalesi senzekile futhi ke kuvulwa icala lokubulala ngokwenhloso. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisayo ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho ukhona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi angibambe evidweni elandelayo.